Insizwa. Intombi. Hayi cha ngizokhuluma nani namhlanje. Ngihlabe umqwele la. Ngithi angiphumule obala kade ngilo ngiyibambile. Ngithi angiphumele obala. Ngizokhuluma nani la. Awangena amabhinqa. Ngene nje uma wazi ukuthi uyibhinqa ungena. Khona ukuphuthumayo la. Cha bafowethu angilwe. Ngiza nje nokuphawula njengenceko. Ongagamanxile kuhlangothi oluthize. Ngizophawula nje. Njengenceko nina amabhinqa kwethu akithi. Cha ithi angiphakamisa ukubonga insizwa sikaMaskandi umculo wakithi. Cha bafowethu ayinhle into yenu. Siyanibongela yinhle. Iyathandeka ngisho uyibukule kude. Uyibuka usepulpit uyinceke ushumayela kodwa uthi uma ubuka ngala uzwe manje uthi hayi no. Yinhle lento yalabantu. Into engithandayo ukuthi nalomdlalo wenu enudlalayo wama artist. Mhlawumbe abanye abantu abangazi ukuthi hayi no kuyazondwana. Thina ngala siyibonela nje kumdlalo omuhle osizayo nokuthi uphakamisa umculo wenu ngoba mina nje nguDumi Cockstad nje lawa Maskandi isikhathi esiningi bengingayinaki kakhulu ngoba bengizazela ingqungqulu ngoba mhlawumbe ezinye ngizazi personal abantu abanjengoShwi noMtekhala ubaba uThokozani Langa oqhosha yabo bonke labantu bengibazi labo kusukela kudala. But nje umculo wamaskandi bekuyinto ebukelwa phansi nje impethe eSouth Africa. But namhlanje ngenxa yokuthi wonke umuntu wakwaZulu most yabantu bakwaZulu bayisukumele lento batshengisa ukuthakasela umculo wabo nokusupporta futhi. Cha bafethu yinhle into yenu. Abo nje yinhle kabi abo ngiyathanda nje bafethu. Ngithi angisho nje namhlanje. Abo kuningi sengikwazi bengingakwazi. Mhlambe ke nakuba khona kwabantu abafana noJumbo kwazana nabantu abafana noJumbo. uJumbo kuyibhinqa kodwa ilenceko. Kade ngangilonga ngikhala kuyena ngithi indoda wena kwenze njani ufike uthi uyocula udlala umaskandi ngala. Kabuye ngambona umfowethu uthi ayabo nje uyayithanda lento. Ngoba phela thina ezabazalwane uma umzalwane uyoshumayela fanele uhambe la endleleni uzondla ngezwi ukuze ukuthi uma ufika lapha uyoculela abantu ngolimo lwamangisi sithi it's pouring out. Uyokhipha kumele ufake uma ufika le uyokhipha. So kumele ulalele kakhulu izinto ezinoJesu phakathi ezokwazi ukuthi zivuze isithunzi. So namhlanje sengazi ama artist amaningi bafethu amaskandi ngoba enye into abafethu abanawo nomona basibiza kwizinto zabo ama artist egospel. Asibize bathi abafethu senze igcwalisa la ozana. Nizotshela abantu ngoJesu nini okuyinto enhle kakhulu. Engicabanga ukuthi nathi ezama artist egospel bafethu ngoba umculo wena uthuka umuntu futhi seninazo nengoma ezikhulumayo ngokholo kuma album wenu. Kuyinto enhle kakhulu lokho bafethu. So ngithi nje ngizobongela nje abaculi bamaskandi abafethu bamaskandi yinhle bafethu into yenu.
into engichaza kakhulu ukuthi nalabafana abancane laba abeze emva kokhuba negcokama omthandeni noma ke ngeminyaka mhlawumbe singiyasisho ukuthi abafana abancane kodwa ke ngokwemsebenzi amandla awafani. Ngiyayithanda indlela abaphusha ngayo, abayibekile phansi ngoba ngisho ama-album wabo mawusulalela kahle ama-album alezi insizwa agadla kakhulu azadlule ama-album alezi ezinye insizwa ezaziwayo noma ezibekwa phambili. Kakhulukazi ngifuna ukusho nje manje khona ingoma engiqeda ukuyibona la yalensizwa le kuthiwa uLimit. Hayi kade ngizwa ngumfana hayi umfana uyalo angoma mabekuya ngami bengizothi mina mabekuya ngami inkosi kaMaskandi ngoba phela lento into enkulu kunina mabhinqa into ukuthi kube khona lo muntu ekuthiwa hayi no lo inkosi kaMaskandi lo uyena ophethe. Bengizothi ayihambe ngokuthi ubani kuloyo nyaka noma kuleyo season oshaya impela nje kungayi ngegama kuye ngemsebenzi. Kodwa ke nina abafethu nazi kangcono indaba yaMaskandi nokuthi ihamba kanjani sengoyishiyela kunina. Kodwa ke ngithi angincome nje bafethu yinhle into yenu nomculo wenu nje nomyalezo uzwayo ukuthi hayi abantu bayimisele fethu umculo wabo noma babone stage uyabona ukuthi hayi insizwa ziyaphakamisa ziyalwa nje impela ubone ukuthi hayi kuyaliwa. So hayi bafethu ngithi angibongele nje amabhinqa wonke ngibongela isizwe sakaZulu yinhle bafethu into eniyenzayo. Sithemba ukuthi nabanye bakwamanye ama-genre bazobona la kunina benze bafunde noma phela imculo ingafani nendlela zokwenza zingezize zifane. Kodwa hayi mina ngala njengenceku ngala kwi-gospel abafethu ngithi haya nginibongele nje abantu babalandeli bamaskandi abaculi bamaskandi osomabhizinisi abakhona la kumaskandi nanokuthi nemicimbi ke yamaskandi bafethu abantu bayayisupport. Yabo nje indlela ekugcwala ngayo inhle bafethu into ke ukuthi umuntu athe uthuli i-album yakhe kubantu uthi afika kunezinkulu zabantu sizobuka lo muntu oyedwa ngenxa yokuthi esupportwa ethandwa. Inhle leyo nto bafethu siyabuka ngala siyancoma yinhle into yenu nonke bafethu. Njengoba sengishila hayi mina angingeni le side ngihamba nje nokuthi yinhle into yenu ingakho ngincoma uLimit la noGatsheni hayi amadoda ayala ayaphakamisa futhi kakhulu. Bengawunakile lo mculo hayi manje sengingithule nje ngami ngiyolalela bafethu into eniyenzayo. Niqhubeke bafethu niphakamise lapho up binga up up Maskandi up ya bafethu ayiniphile thekane lani batshele nabanye ukuthi inceku isikhulumile la imawo ola lapha.